Hey, wow bashani, ubashana. Kushubile kushubile obashana. Silokhu siqhube njalo isibhamu koMzansi obashana. Kudabuka umswane ndodeni obashana. Eh obashana abakasidlodlo obashana behlome beyingovolo obashana bethungatha imigulukudu obashana eyingozi ehlalise umphakathi lubhojozwane obashana Eh obashana eyidemanda i-protection fee obashana naphambana ziqhamuka seyiqhugela ngekhe lezi zingene ngebhuzu kuchitheke ikiki Kusaphazeka upopcorn endodeni ubashana eh, zinqume lezi kungabi indaba zalutho ubasha. Kolwandle ubashana Khayelitsha Western Cape ubashana siqhamuke ngasankahle ezakazidludlu ubashana zibabridge kabuhlungwana basolwa ubasha. Whoop whoop. Hayi umshana kunokuthi iphume lezi zathi hayi basiqhela kabi abafana basiqhela kakubi basiqhela kakubi eh, basiqhela amakhwenkwe awa eh, amapolisa kwasho ukuthi wabashana nenyanga yabo wabashana yasenyanga yathi hey jongana apha makodini xa amaphoyi amapolisa enileqa akazukunenza kwanto ndinibethe ngentelezi enzima bafana enwaleqe nibanqume qha hayi kwalungisa isibhamu okunye kwasakuthusela oshana eh ngeshwa nangebhadi isibheke ngasemaphoyiseni saqhuma isibhamu shona phansi ezakazidlodlo zithatha ikhava obashana ah sebebonile abakazidlodlo ukuthi hayi angathi akukho ukubambisana la Kwasho ukuthi zinkunzi la ijunit ubashana ayigayelwa mphako lezi zibhodla malangabi ubashana. Ah zakhavana ezakazidlodlo ubashana zayikekela imoto zayikhandela isibaya zayivalela phakathi ubashana. Ashaya ithamlingi lezi zakazidlodlo zagcwala kubona abasolo ubashana. Yasho lonto ubashana yashinqa ibhobho yashindolontshi ubashana. Kwawubusaphasapha ubashana komunye kwasaphazeka upopcorn kwachitheka amakhukhu ubashana abanye baphela ukuvithika inhlamvu ubashana. Akukho ukubambisana ezweni ubashana eh nenyanga eh ubashana ibalahla abantu eh intelezi ingabatsheli ukuthi hey awukwazi phela wena ukudubula usitrainele isiphamu eh bazokuqoqa bakasidlodlo eh intelezi lokhu ithi hayi amahewa labo baphiwa bakho phekwabo Isaso sholonto ubashana bhasobha. Hey lo. Ciao. Plerm. Tukas ay. Ayipheli igenge extortion ubashana protection fee.